liqolo singakophandi hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophandi akuvumi kodwa kuyaphoqa. Hamba kanjani lapho Nkabe yami mfethu? Hare phela bra mfethu ngendaba yayizolo mfethu. Na ubonile mfethu ukhuluma nathi angigcwalisa ohomba bamanzi lapha ekhaya. Hayi khulileka Nkabe ngiya-understand ukwenzakalani. Ya mfethu. Manje senze njani-ke mfethu siya namhlanje? Ishangazi mfethu yazi. Kodwa mfethu ngizamile ukuya ngedwa izolo. Kuyikona ukuthi angitholanga ukuthi kephi Mr Dlomo. Hawu Nyusi. Wena ubuyofuna Mr Dlomo noma ubuyofuna information ngayo Dlomo? Mfethu bengiyofuna information ukuthi abantu bengihlangana nabo endleleni bengihlangana nabantu abadala. Hawu mfethu, bekumele ubuze bona phela abadala mfethu. Hayibo mfethu, bengizobuza ngithini nje mina kubantu abadala ngizobuzela ukwenza nje. Hawu Nyusi mfethu, uzosho ukuthi ubuzela ukwazi nje mfethu. Eish mfethu angicabanganga mfethu. Ngibona ukuthi ngcono ngibuye sesihamba nawe. Eish. Hayi okay mfethu, ayikho inkinga. Manje siyanini-ke? Mfethu singahamba nomnene mfethu. Futhi yazini, asambe namhlanje mfethu siye kulokho esidonsisa baba. Oh, uzoqala kini noma sovele same straight? Ayingeke ndoda mfethu nesihambeni straight mfethu. Abo mengiyoqala ekhaya mfethu, ayingeke ukhulwa nqina mfethu nangibalesa amatshe agcwele igceke lonke lapha ndoda. Ngoba kuhlangela phela mkini bekubalisa amatshe. Ndoda, wena kusho ukuthi awumazi phela ukhulu mfana wami. Ukhulu azwani nendoda ehlala phansi yena. Ufuna umfana onyakazayo ukhulu baba. Hayi, shothi namhlanje lamanqamvu siyahamba. Hayi mfana na kanjani mfana mina amanqamu namhlanje siyahambana. Ngeke makuphuma isikole. Hayi. Umthetho wenu nini ukuba serious into engasoze nayenza. Akho ngisho umuntu oyedwa la ovula incwadi nje obukayo ke adidiseke. Yazi angazi ukuthi njani. Angazi ukuthi nizoya kanjani high school ngempela. Momfundi makuqhamuka ukuthi ushayididisa. Uthatha incwadi uyibuke nje ushayididisa kungcono ungenzi isilimo. Labo baleleke bona ke balaleleni. Ningabavusi. Akusiza ukuvusa uSkhopha noNyosi ngoba vele ayikho into abayenzayo. Funa abavusi laba ngeheritage labo. Ngoba yona into abayaziyo lento abayizele esikoleni ukuzosina kuphela. Skopha uhlekani? Hawu, ngithi ushayisha mina Oh yabukisa. Lalela ke mfana wami. Yabo mengiqeda la ngifuna ukuphuma nawe. Isibonelo ngiyafisa ukusenza kodwa ngifuna ukuyokwenzela ioffice ngifuna ubuye ubatshele la ukuthi ngenza nani mina mase ngihlangene lapha eoffice nenduku yami. Njengoba bengisho nina ngiyibona into enserious ngayo. Uke high school nani engathi sisazophinda simgcine la next year ngoba thina sifuna uyosihlambalaza lapha ya esenihlangene nezinye izingane. Cela ukunitshela futhi ukuthi indaba ngithe mina kubuyiswa ama report. La kunabantu abafeyile ngokungemthetho. Kunabantu abaphase ngokungemthetho. So ngifuna wazi njengamanje ukuthi uma ngiphuma la noSkhopha ngizoya lapha ku Mr Mkhize ayolungisa ama report ngizobe ngimmele ngimbuka kanje. Khona abaphasile abazothi mekubuya ama report bazobe sebekhala. Khona abafeyilile ekuzothi makubuya ama report bazobe sebejabulile. Ukujabula kuyashintsha nakuzoganga umunye umhlanzi makubuya ama report. Azokuthini futhi? Anikhiphe nama exercise bookeni. Siyafunda manje. Senza into esizele manje. Mhla bani kombe namhlanje? Shushu mfethu. Yabona le nto ade ngisho mfethu. Uthe nje wena ngekashintshe ama marks ethu. Hawu phela mina bengaza njalo ngiyashintshwa. Hayi shushu ndoda. Ngikeke mina ngifeyile. Khulileka ngewufeyile mfethu. Hayibo ndoda. Ngizule nje usekade ethi labantu ade bejabula balindele ukukhala. Phela bengasho kuwena besho kwabanye mfethu wena uphasile. Hayibo. Wanesho engaka nje wena ukutshelile ukuthi ngizophasa? Cha bangitshelanga ukuthi ngisho nje ukuthi uzophasa. Mina ngisathemba lutho manje mfethu. Yabo lento edisho ngize ngibe novalo manje. Akhulileka mfethu sitela igazi ngeke ufeyile mfethu. Sobona sekwenzeke. Ya mfethu. Hayibo Nyosi mfethu,
Usawusho ukuthini mesiladi bekhaya abasazojabula, ade bejabula abasazokhala? Mfethu mhlampe usho ukuthi thina ade sifeyilile sophasa ukuthi laba ade bephasi bazofeyila. Ha, usho kanje? Uthi inkabe mzofeyila. Isikhukhula mfethu. Lithini uva nje usade esho kanje? Ifana likhona fana uvani. Asemkabe mhlawumbe uzophasa. Ya nami ngicabanga kanjani. Awungalilahli ithemba nkabe yami. Lapho umuntu uphasile nje yazi. Hoye besicuthe mfethu adlali lana serious. Hayibo mfethu. Usho ukuthini usadlala? Hawu ngisho lo tedwisho. Abantu befuna ngithini mina? Yazi mfethu mhlawumbe mina ngingakuzwanga kahle. Utheni vele wena? Ngithe mhlawumbe mebuya ama-reports ngoba ngiphasile nami. Nami ngisho kona lokho. Hayibo mfethu uqonda ukuthini pho usadlala? Cha yazi mfethu never mind. Never mind mfethu. Never mind. Benyosi mfethu. Isho ukuthini ligama lithi never mind? Hawu mfethu, obvious mfethu. Unever mind usho uthandwa ngqondo. Ibuke nawe lento mfethu. Unever ayikho. Mind ingqondo. Yabo awunangqondo. Akhala ngijwayele umjito. Isikhukhula mfethu uba ungena ngqondo. Hayibo. Mbona ungena ngqondo manje? Kanti ubuthini kumina wena? Hayibo, ngisho nini leyo nto mina? Mama uqonda ukuthini uthi never mind? Hawu. Sekude phambili la. Hayibo baba. Ubuthini kanti kumina? Ngisalala malunde uzangilethela inkinga. Oh hayi, ngenani? Wena ngikudingi la. Cela ulinde lapha eminyango. Dedela umuntu omdala. Dedela umuntu omdala. Hayi angibongeke ukuthi uthe waphumelela namhlanje. Dinangwa. Ngithi angibuze ukuthi kombe uhlobene kanjani nomfana lo? Lensizwa nje lemfowethu ngisho ukuthi ingane kadadewethu. Kahle kahle umshanami. No, okay, yezwakala. Ungabe uyaqonda noma unalo ulwazi lokuthi kungani sikucelile la njengesikole? Lutho nje Dinangwa ngisehlane kahle kahle ngiyanhlanhlatha. Ngisimo sokuthi ngizwe kuthiwa umhlangano abazali. Kodwa ngiyifica lemagcikeni esikole mina ngedwa umzalo khona. Engingazi noma lo mhlangano mhlawumbe ubize ngoviewers angiqondi. Ashuthi lo mfana kahlupha. Into esikubizele yona ke la. Umfana lo sicele bonke abafundi baka grade 7 ukuba balethe ama-report abo back ngoba sinenkinga yephutha elenzakalile kuwona. Ngakho ke abazali bayacomplaina ngalelo phutha. Nangu-ke yena yedwa nje akakalethi i-report njengamanje. Dinangwa. Angazi mfowethu ukuthi ngizophawula ngithini ngesimo sokuthi umshanami vela ngisondelene kangako kuye insuku zonke ngesimo sokuthi ngiyatohoza ekseni ngibuya ntambama so isikhathi sengane ngisithola thole. So into engikucelele yona ke la iyona leyo ukuthi nje ngicela ukuthi ngithole i-report lakhe umfana back ngoba njengamanje ngiyamkhipha nje ngoba ngifuna ukumbona eduze kwami noma la eduze nje kwalamagceka lesikole. So into engiyicelayo ukuthi leli report lilalela namhlanje. Angazi ukuthi ke kunganzima yini lokho. Kulungile mfowethu. Ngizohamba ngiye lapha ekhaya. Ngilibuyise i-report mfowethu. Ngiyabonga kakhulu mawenze njalo. Ngoba uma ngenzeki lokho angifuni ukuqamba amanga. Kusasa ngeke azangene kulamasango esikole. Until i-report libuye lize back. Phela bayakhala abafundi la abafeyilile. Njengoba ngisho nje Dinangwa. Ngizokwenza njalo. Ngiyakuthemba ndoda amadoda. Bonke mfowethu. Ngathi usungakhumuka ukuze uzosheshe ubuye. Nkabi yami, linjani ubuye ithemba nje ubuza uMr Dlomo ethi ngenzeka ukuthi labade befeyilile baphasi labade bephasi bafeyile. Ayingeke mfanami ayingeke. Alibuyi nje sidalo la kumina mfethu ithemba. Awufethu, awucabangi nje mhlawumbe nasafeyila ngephutha.
Safeyila nje thina mfethu kamnandi, safeyila nje clean. Mhlawumbe safeyila ngephutha mfethu. Nyusi mfethu, akukho phutha la mfethu safeyila ngalo lokhu kufakela mfethu ekhanda, safeyila thina ndoda. Awufethu, manje umemezela nto. Cha ukuthi nawe uyangicasula mfethu. Manje ufuna ukuthi ngifake ukuthi manje mina ngiphasile, mase libuye ireport lapha kusel phinde lithi ngifeyilile futhi bese ngizela lobo buhlungu futhi. Awufethu, manje yona into ongamemeza phakathi kwabantu le. Cha ukuthi nawe uyangicasula nje mfethu, awufuni ukwamukela phela wena ukuthi sifeyilile ndoda. Mhlawumbe siphasile nje mfethu. Yazi Nyusi mfethu, avedane uhambe la mfethu ayingeke phela baba, hayibo. Le conversation le ngeke iphele kamnandi izophela kabuhlungu ngiyabona. Awufethu. Nyusi mfethu uhambe. Xolisa mfethu. Angibonge ukuphumelela kwenu mzali. Kombe uhlobene kanjani mfana? Hawu ngulo mntanami. Ingane yami njani? Oh hayi. Kulungile. Umzali ngabe uyazi ukuthi kungane lapha namhlanje? Ya, mina ngokwami kwazi ngazi usufunda le ekhaya. Yize-ke kona ngitholeke ucingo-ke olwenze ngabuya ngoba phela ngithi angihlalele emakhaya. Ngisemsebenzini, kuseThekwini ngokusebenza. So ngifoneliwe kuthiwa uNgulwe engathi usehleli nje impela isikhathi eside ekhaya. So sengithake ngiyizeke. Ngafika uhleli ngathi akeze esikoleni. Ngixakekile sengibona esefika ekseni, sebuye ekseni ukuthi hayibo kwenzakalani, wangitshela ukuthi hayi kuthiwa akabuye nami. Nakhona ngithe ngithi ngiyabuya uzantambama ukuthi hayibo kwenzakalani into esikoleni, wangitshela ukuthi kuthiwa ngifike nje. Akakuchazanga lutho, uthule nje ukumbona nje. Akakuphendula lutho. Ingakho ngithi hayi mhlambe ngizothola yonke information sengifikele ekhaya. Angisiye nawe umuntu othanda ukubambezela izinto. Umfana la izolo ngithe mangimbuza ukuthi yini lento ayikhamisele kubo la eseyifinisha njengoba eqeda amabhodo nje. Uthi kumina unento esabullying inyane ke yenzeka la kuyena, I think shooting etheme edlule. Ngithe mengiyilandelela ke ngathola ukuthi ubhulisha umunye umfana ekuthiwa uPhilani, naye lo mfana akekho lesikoleni selokwaqala ithema, ufana naye wahamba ezichameleke yena akayikho into engizoyikhuluma kakhulu ngaye. Wenkulu, uqonda ungitshela wena ubhulisha uPhilani, iyona into edala ukuthi uzungezile esikoleni. uPhilani lo kade nigijima egcekeni izolo lokhu nidlala naye. Uhambe ezichamele ngisho ukuyichamela wena ubhulisha uPhilani. Awungifonele ngani makhona okwenzakala la esikoleni ngoba uyangifonela uma ufuna imali. Kunjalo ke mzali. So ngidecide ukuthi ngimbize as nomzali because ngifuna ukukwazisa lelo daba noma bengifuna ukuqonda ukuthi siwise impage nani. Indaba isekuthenini ke umfana usele kakhulu emsebenzini wesikole. I think kuzofanele agoduke njengamanje uyomluleka kancane njengonina ngoba ubungazi nawe. Umluleke umthole kahle ukuthi kanjani afike kusasa esefit ngendlela eright. Then thina njengesikole sizozama ukuthi silibheke silicubungule lelo daba, sithole noPhilani naye mekwenzeke ebuya ngoba akakaze abuye ever since. Ngizwakala Thisha. Kusasa nje uzobe sela esikoleni. Nakhona bengithi mhlambe uzosala kodwa mangabe usho kanjalo hayi. Ngicabanga ukuthi sizohamba silungise ukuze naye akhona ukuthi aphushe kulomsebenzi asesele kuwona. Ngizomlekelela kulokho kusasa nje uzobe esikoleni. Kusukela kusasa kuyale uzobe sesikoleni uzofocusa uzokwenza yonke into. Uyasazi sima ekhaya enkulu. Uyazi uyangiphoxa. Siyabonga abazali, siyacela bakwethu ingane anicheck bakwethu njalo ukuthi ingane iright nesikoleni ihamba kahle nesikoleni. Mawufikile ubheka umsebenzi ngoba ngeke ungithethe umzali akaze afike sonke lesikhathi uyafika isesazi empty. Asibambisaneni bakwethu nathi sizele sinezingane siyawubheka umsebenzi wazo. Hayi kuyezwakala Thisha. Kuyezwakala. Siyabonga. Wamanje lifuta amalanga lungenza ngule ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe Yosbu. Uzala. Umizulubula athi amapapa. Phuthum. Kanye nezindlovu. Hey, urathi Sbu? Hayi ngiyaphila se.
Kodwa ngiyena isibu. Ubani kanti? Awungusikhukhula. Hawu. Iyafana nje into leyo. Hawu, okay ke. Yazi ngithi unyodloma, uThodloma ngintshela ukuthi ama-report ase-right. Makuphuma isikole nje, indlula thatha ama-report. So hamba utshela bonke abafundi ukuthi ke makuphuma isikole, indlula thatha ama-report. Yes sir. Sure. Wenza ukulobo. Right, eh? Baby, ngaphansi. Ha, ngiyabonga sir, ngiyabonga.